Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Thandwa zami namhlanje ngifisa sibuke ivangeli lika Mark isahluko sesithupha from verse 45 to verse 42 to verse 52. Uma sibuka le ndaba, uJesu uqeda ukuphakela abantu amadoda azinkulungwane ezinhlanu. Uqeda ukwahlalisa phansi ebanikeza ukudla. Bathi bangaqeda ukudla seqoqiwe zonke izinsalela, uJesu ebese ecela abafundi bakhe ukuba bangene emkhunjini bagoduke. Ngesikhathi abafundi bengena emkhunjini begoduka, uJesu uyabe esevalelisa kubantu nabantu abadedele ukuba bagoduke, yena bese ekhuphukela entabeni eyokhuleka. Kunezinto engizibuka ngizithande lana engifisa ukuba mhlambe siqale ngazo. Ngibuka lesimangaliso sika Jesu sokuba akwazi ukuphakela abantu abaningi kangaka ukudla, maqedane kube khona nokusalayo. Uma eqeda ukwenza lesimangaliso, ucela abafundi ukuba bangene emkhunjini bagoduke bahambe bayophumula. Inkonzo uJesu ayenzayo, uma sewenziwe wonke umsebenzi, ucela ukuba sike sibe nethutshana lokuba sibhekisise lokhu uNkulunkulu asekwenzile ezimpilweni zethu. Lento ngiyibona ibalekile ekupheleni kosuku. Ukuba usuku maseliphelile, ngiyazinika yini ithutshana lokubuka nokuzibuza nokubheka ukuba isandla sikaNkulunkulu besikephi namhlanje empilweni yami. Namhlanje selokhu ngivukile, manje sengiyolala, uNkulunkulu yikuphi akwenzile empilweni yami? Yikuphi uNkulunkulu angibizele kona empilweni yami? Bangaki abantu abasondezile? Yini engifundile ngabantu nangezigameko ezenzakele namhlanje? Ngikwazile yini ukuvula amehlo ami nengqondo yami nenhliziyo yami ukubuka isandla sikaNkulunkulu sisebenza empilweni yami? Ibalekile leyo nkonzo. Ibalekile inkonzo yokuzibhekisisa nokuhlolisisa. Uthi omunye uSocrates phecelezi, an unreflected life is not worth living. Akufunakali siphile impilo njengesilwane. Siphilele ukudla, siphilele ukujabulisa abantu, kodwa singaqondi ukuthi kungani siphila kanjena, kungani senza izinto ngalendlela. Lento ngibuka ibaluleka ngokudlulele uma sibuka isimo sempilo esiphila ngaphansi kwaso manje. Ngibuka kubalekile ukuba njengabantu sizibuze, sizihlolisise ukuthi kwenze njani. Sifinyelele kanjani lana? Yini lena eyenzekile neyenzekayo ezimpilweni zethu size sibe lana? Kungenzeka yini ukuba kunezinto ekumele siziguqule? Kungenzeka yini kunezinto ekumele sizenze kangcono? Ngibuza imibuzo mayilana nempilo yami, mayilana nomndeni wami, mayilana nomshado wami, mayilana nabantwana bami. Ukuthi izinto, izindlela ezenzeka ngayo ziyangijabulisa yini? Okunye engikuthandayo okwenziwa uJesu, uthi esebadedelile abafundi ukuba bahambe, ebese ehamba ebuyela kubantu. Afune ukuba nabantu, aqinisekise ukuba badlile, basuthi, bavikelekile,
ebese ebanika igunya lokuba baphindele emuva. Kunento engiyibukayo ngifunde ngalento kaJesu. Abantu empilweni bakhonela ukusisiza, hayi ukwenza imisebenzi yethu. Akekho omunye umuntu ongaba ubaba ngaphandle kwakho. Akekho ongaba umama ngaphandle kwakho. Empilweni yakho njengomama akekho ongakureplace. Njengobaba akekho ongakureplace. Njengendodana, njengobhuti, njengosisi, njengendodakazi, noma ngathiwa no4 noma no5, akekho kodwa okwazi ukuthatha noma vale isikhala somunye enhlizweni yomunye umuntu. Lento ingifundisa ekutheni ingxenye oyidlalayo empilweni yabantu bakho ibalulekile, and kumele siqonde ukuthi akekho omunye ongasenzela leyo ngxenye. Okunye okungithintayo okwenziwa uJesu, uthi esebaphile ukudla ebese ebavumela babuyele ekhaya. Ayikho into eyingozi njengokuba laba esibasizayo sibaphendule babe zigqila zethu. uJesu usifundisa ukuthi uma sewenzile umsebenzi wesihe, umsebenzi wesihawu, bahloniphe abantu, bakwazi ukubuyela ezimpilweni zabo, baphile izimpilo zabo bengazi ukuthi bayakweleta. Asingabasizi abantu ngoba nakho sifisa ukuba basikwelete izimpilo zabo kuze kube inguna phakade. Okunye okwenziwa uJesu engikuthandayo, lithi izwi likaNkulunkulu wakhuphukela entabeni wayokhuleka. Ibalekile lenkonzo. Kubalekile ukuba sesikwenze konke, kodwa sibuyele kumnini mandla onke. Sibuyele kumqalisi wakho konke. Siqonde kahle kamhlophe ukuthi yilokhu nalokhu esikwenzayo amandla siwathola kuNkulunkulu. Ayikho into eyingozi njengokuphila impilo yokuzitshela ukuthi sesingcono kuNkulunkulu. Ayikho into eyingozi njengokuphila impilo yokuzitshela ukuthi angisamdingi uNkulunkulu, sengiyakwazi ukuzenzela izinto zami ngendlela yami. Ngiyamdinga uNkulunkulu kukho konke engikwenzayo. Ngiyamdinga uNkulunkulu kukho konke engiyikona. Kubalekile lokho. Ngoba ukubaleka kwakho yikona okuzongifundisa ukuba ngikwenze kahle lokhu uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami. Okunye engikuthandayo okwenziwa uJesu, lithi izwi likaNkulunkulu wabe esebuyela kubafundi bakhe. Uma ebuyela kubafundi bakhe uhamba phezu kwamanzi, bayesaba abafundi, bazitshela ukuthi babona isipoki. Ngithanda lento kaJesu, uthi ebona ukuthi basenkingeni, baxakekile, akabashiyi bodwa. Kodwa uyasondela uthi kubona, imani isibindi, yimina, ningesabi. Zingaki izinto osudlule kuzona? Zingaki izigameko osuzibonile empilweni? Uthi namhlanje umntaka Maria, ima isibindi, ungesabi. Ufuna ukusitshela ukuthi khululeka, sengifikile. Khululeka, konke kuzolunga. Khululeka, sewufikile umuntu ozokwazi ukukwenzela konke. Yima isibindi,
ungesabi. Ngiyayithanda into uJesu ayenzayo ngoba ufuna ukusinikeza lelo themba lokwazi ukuthi uma sekufike yena konke kuyalunga. Nakanjalo wangena emkhunjini, wathi angaqeda ukungena emkhunjini imimoya yonke yathula. Asimeme umntaka Maria empilweni zethu, emshadweni yethu, emakhaya ethu, einkingeni nasengxakini esibhekene nazo. Sibone ukuthi angeke yini akwazi ukuthulisa imimoya. Indlovukazi yezulu mayibe nathi, mayisikhulekise isinxuse leNkulunkulu, mangasibusise uNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ocebileyo. Amen. Siyabonga ithandwa zami, uNkulunkulu Somandla makabe nathi, asibusise, asivikele kona konke, nibe nosuku oluhle. Siyabonga.